Ayikho inkomo malapha. Hayi antsike, antsike. Hayi antsike, hayi ngeke. Ayikho inkomo. Ngoba kuyonakala manje. Ngoba yena umapheni sathelelile. Maphinqami, ngiyaphila kanza kwethu, ngiyaphila shiphi. Sondelani kanza kwethu, sondelani, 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 angihlambi. Sondelani impela nibe lapha nje. Woze usibayeni. Ukwazi ukunipha nezipho nje ezinhle kube mnandi. Sijabule sethula inkulumo ebalulekile yamabhinca. Ngiyajabula nje ukuthi khona nabantwana nisondele nje ningenqeni. Ngane zakwethu, abakwethu. Mina ngikhulelela eDenver Hostela kanye naseGeorge Hoho. Sahlala thina amahostela saphila-ke. Hhayi nje manje njengoba sigijima umuntu onendlebe yodwa esangweni ungamboni ukuthi sahlala khona-ke thina amahostela esaphila impela yini. Kodwa ngiyajabula kakhulu ukuthi insizwa zakithi ikhona lapha eke zamabhinca eke phakathi kwethu eke lapha e-GPS Park eGoli. Nibizwe yimi-ke njengoba nilapha nje. Ngicela ukufaka imfezi emnyama. Ngicela ukufaka umlabalaba umfokaKhumalo. Wethu! Sihamba no-MC wesizwe intokazi yale Newcastle. Sihamba noMshazi. Sihamba no-MC. Kunjalo, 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 kunjalo. Ngubani uMatomela ukhona phakathi kwethu. Phinde futhi ngibonga kakhulu iBheshu eke Music Production njengoba belilauncha namhlanje elivume ukuthi sibambisane njengopresident wamabhinca uthi ngibe lapha. Ngiyabonga ke ukuthi kukhona nomkhaya bami laphana. Ngibone lapha iqembu le-MK lilapha yana kanza ukuthi bashayele ihlombe ukuthi basondele la eduze kwethu. Kunjalo, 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 kunjalo. Athi iqembu likantanga yethu lapha uJulius Malema EFF nayo ikhona lapha. Okubalulekile ke ukuthi ungayijahi hempe hempe yabo lalo ungayijahi ungayijahi hempe ungayijahi ungayijahi hempe hempe yabo lalo ungayijahi hempe yabo lalo ungayijahi hempe hempe yabo lalo ungayijahi hempe yabo lalo. Okubalulekile ke nganza kwethu ngicela ukufaka imfezi emnyama ngoba. Sazokhuluma okubalulekile. Ningamabhinqa onke la. Ningabantu bami. Ngaphezu kokuba abantu bami singabamnyama sonke lapha. Isidingo yesakulokhu siba zinhlakanhlaka amasimba omthini ubuthutha lobo. Bajabula kabi abelungu uma besihlakazeka nje sibanjena nje. Ubani ocumayo? Ubani ocumayo ngoba wekho usimdoli? Into esiyifunayo kuya phambili angithi. Ungathukutheli uze udlule ekhaya ube isilima nje singenangqondo. Ngoba futhi ngisho ubaba wethu esimthanda sonke ngeke ayivume loo nto leyo. Ufakazi mina yimi ngani niyazi ngani niyazi ziyakhala manje. Woza pese emnyama, woza pese emnyama. Awungacishwa nogesi ngoba ngicabanga ukuthi inhloso ye yokuba khona kwalaba abafowethu ukuzoyikhankasela nje okuyilungelo lwabo ngendlela yabo. Angikholwa ukuthi bazophazamisa umcimbi nangendlela abenza ngayo. Angifuni ukukholwa lokho ngoba nobaba uNxamalala akakayivume lento eyenziwa yilaba bantu. Ubaba siyahloniphana kakhulu naye, uyangithanda nami ngiyamthanda, futhi noJulius Selo Malema insizwa eyazi ipolitiki ehloniphayo. Manje iwengu edudwa indlala hambe intaza zenza amasimba, into engeke iziyenzeke leyo. Akhombe ezolwa la sokhuluma into eqondileyo, iphukuphuku phansi ngazo ngoba noNxamalala ngakayivume leyo nto. Izwe ledemokhrasi leli kube uNxamalala wayivuma lento abayenzayo, ngabe iqembu kuthiwa i-EFF alikho, akekho umuntu owakholwa wadilika phezu kwekhanda likaNxamalala okudlula uJulius Malema. Kodwa namhlanje bakhona bayaphila nabo bami ndawonye. Manje-ke ipolitiki eshiphile uphukuphuku lobo, ngoba ngisho ukuthi Jacob Zuma can never allow what these stupid people are doing. He is my father, he is my president, and Julius Malema is never authorized such these people are doing. This is a democratic country. Ziyakhala manje. Ayikhale. Njengoba yila ikhali, imina obiza amabhinqa la. IBheshu Music Production, noNgizwe Mchunu Foundation amabhinqa iyona nevumo yokuba la. Ukuvuma kwami ukuthi baqhubeke benze abayenzayo ukuhlonipha isizwe nokuhlonipha impilo yomuntu omnyama. Abalungu bangasibizi engayiphuphu kusilwe sodwa. Woza mfo semnyama. Asishalo elikhulu ihlobo imfezi emnyama ayeye imfezi emnyama ayeye ayeye. Ngenza ukuthi ngiphathele amathawula ngoba la eGoli ngathi ayashoda amathawula amabhinqa. Ngifuna ukunipha wona, sondelani nginipha amathawula. Hawu, sababongela. Angazi noma wathola bonke kodwa. Abazowathola. Wemabhinqa kanza kwethu njengoba sishilo ukuthi mina ngingupresident wamabhinqa owalokothiwa isilo samabandla onke KwaZulu Natal, imina umongameli wamabhinqa. Angingasho lutho-ke esigabeni sezepolitiki ngoba ngathi ngiyozwa ngani, kodwa asikwazi ukungayiphila impilo yokuthi abaholi sibahloniphe ngokuhlukahlukana kwabo, namaqembu ezepolitiki siwahloniphe ngokuhlukahlukana kwawo esigabeni sedemokhrasi. Ngiyafisa sengathi inkululeko nedemokhrasi nepolitiki ingafundiswa nje ezingeni lo-standard 8 ne-standard 9 and 10, ngoba lokho kuyosiza kakhulu sisikhizikhathi. Yabona njengamanje kunabafowethu esiphila nabo eduze sonke esisemzabalazweni, kodwa futhi noma singanembono ehlukene ngezepolitiki, kodwa akaze lokho kwasixova ukuthi sesiyizitha emndenini kini. Mina nje mangalitshena umama wami selokwazi iqebu ongizala. Hayi lethi ingoba nakho ugwatshana sewune-quantum lento yashiwo sinutho. Angikhulumi mina ngomuntu owabi ne-quantum. Selokhu ngazalwa umama wami mayevota uvotela inkatha, akaze ashintshe. Ubaba wami wayivotela enye into, elinye iqembu, nathi sambe sikhethe njengoba sizwe lo ohleke kamnandi ngoba sizingane siyakhula. Angithi idemocracy into enjalo-ke, ngishegcekeni. Angithi ngikhuluma ngamathumbu kaMsholozi, mina angikhulumi ngomgodoyi leya, khuluma ngamathumbu kaMsholozi egcekeni. Ngithi mina amathumbu kaMsholozi, iy'ngane zayo ey'ningi ziyi-ANC, sikhankasela i-ANC yonke indawo la, enye ivula iqembu layo, kodwa basithembe sinye, abadla ndawonye, bahleke ndawonye. Ayeye demokrasi, ayeye, ayeye, ayeye demokrasi, ayeye, ayeye. Lokho kukhombisa ukukhula kwezepolitika. Ngithi mina ngishongo lutho, thuthuleleni mawuthi uyakhuluma, ukhulumelani? Awu bafana bakithi, niyayivuma isilele yasemakhunini madoda, enye inkunzi siyakhala manje. Bonkosi bowakhanyile, sodala bwethu uzobingelela akhala ubufakazi lobo. Nangu bonkosi khanyile kade lapha izolo Orlando, enamalungelo onke epolitiki yakhe nedemocracy, kodwa ungumfowethu, ngiboshiwe. Ubonkosi wemkhulumeli elo, kodwa sinaye la namhlanje, ungumfowethu. Angithi idemocracy leyo. Differences of opinion does not disqualify democracy. Siyakhala manje. Sanibonani mabhinca. Awimini unqaka nqaka lo mshini isikafulaga sitenga madubule gijima. Washuma uthemu. Dabuke enkandla mahlathi amnyama. Inkosi yami unxamalala. Induna yami uthisha uNdlovu esigodini sasoSwanini. Cela niphakamise izandla mabhinca. Cela ukuyibona phezulu. Hayi, sekusele kancane. Bafowethu, ngokuhlukana kwamaqembu enu, ngiyanicela nihambe niyovota. Ngiyaziboneka mntwana echithekile. Ngiyaziboneka Juju zincanyana lapha. Bese ngiyayiboneka uhulumeni olindile ze-MK, aniphakamise izandla lapho MK. Phakaza MK madoda. Hayi Macingwane, sengikhulumile mina, ngiyovotela i-MK, angikwazi wena, ngiyabonga, awuyabonga. Hayi, ilungelo lakho kusho kanjalo mfowethu. Mina nguhulumeni wonke abantu, kodwa mfowethu ngibonga inhlonipho yakho yoku-understand idemocracy. Angithi nami ngimi la ngikhona, ngifuna ukuxoxela indawo ongayazi. Thangi bengihlangane noPresident Cyril Ramaphosa ophethe izwe laseNingizimu Afrika, ngiyokwethula izinkinga zamabhinca. Wakwazi ukuthi ayilalele, kodwa uzophendula maduze. Uhulumeni ophethe izwe loyo, ukuthi uwuhulumeni kaKhongolose lokho akusho lutho, akusenzi ukuthi lokho singabi nayo imibono. He is and head of this country. Manje-ke ukuthi sikhulumeni naye senzani okwesibili futhi kuya phambili ngezwe, noma ngaphatha abanye noma bathuka ngokubambisana, kodwa kusalayo singabantu silwela impumelelo yaphambili. Siyakhala manje. Hayi hayi, yakuzwa mfethu, yakuzwa. Hayi, ngiyabonga mfethu, ukukhula kwakho nje ngokwentando yeningi kuyinto enkulu kakhulu mfethu. Bangaxoshi-ke kwi-MK, bangakuthuki-ke, ngoba ukuphukuphuku obuningi kubantu abangazi ipolitiki abayingena ngentukuthelo. Ikhona inkomo, ukhona umlabalaba. Ikhona inkomo, ikhona umlabalaba. Musani ukudabukisa wabantu bakaJuju. Sekuyisono Nkosi yami. Bengazi mina isikibha siyasinda. Ukhona uquality. Are you ready for umlabalaba? Are you ready for inkomo? Ayingeni inkomo imvelo kwenkomo yekhela umlabalaba ngane zakwethu. Kodwa ngingakusho ngithi phumani ngey'nkalo zonke. Niyavota, nivotele iqembu enilithandayo ngey'nhliziyo zenu, angithi? Kodwa ningakhohlwa umlando wezwe laseNingizimu Afrika nokukhulula kwethu umlomo ukuthi sikwazi ukukhuluma nje nokuthi sihlangane kanje. Ziyakhala manje. Siyakhuleka, siyakhuleka madoda. Awuyakhonya lento man, awuyakhonya lento man, awuyakhonya man. Inkomo iyakhula ncane, ngathi inkomo iyakhula ncane. Incancane iyakhula kancane, ngathi inkomo le iyakhula. Incancane iyakhula kancane, oh, ngathi inkomo le iyakhula. Iyakhula kancane ave mama nje. Hey nathi inkomo iyakhula kancane. Nathi inkomo iyakhula. Nathi inkomo iyakhula. Awincancane iyakhula kancane. Lamane iyakhula. Nathi inkomo iyakhula. Hey lamane iyakhula kancane. Nathi inkomo iyakhula. Nathi inkomo iyakhula. Hey ncanca iyakhula kancane. Oh iblamani leli iyakhula kancane. Hawu ncanca leli iyakhula kancane. Shwele shwele baba. Oh iyakhula kancane. Nathi inkomo iyakhula. Yeah nathi inkomo yeka mama yeah yeah. Nathi inkomo leli iyakhula. Nathi inkomo iyakhula. Yeah nathi inkomo yeka mama yeka mama. Ukangathi mukela wena wena kuphikise lapho ngosami. Phuma ubuchopho obunesinephu. Bukani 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 nesono hey anibuki anibuki. Hey ngabe nimnale laba abangaka badala lokuphila isikhathi eside. U-abnormal lo muntu. Banza kwethu ngibonga inhlonipho yenu njengoba nilapha nje nonke ibizo president wamabhinca ibheshu music elotshwa ne-CD yakhe sihlangane ndawonye sijabule niyiphathe kahle noma bekhona abazama ukuphazamisa ngeke baphumelele ngoba thina singabaholi abakhulile abangayithathi izinto bazise emakhaya. Zala obaba abazi kahle ukuthi izwe leli alidingi iqhwanqhwangu. Yikho la bekhiphe ebovu cela ukunika amathawula manje. Ngiyabelana. Ziyakhala ke manje. Ziyakhala, ziyakhala, ziyakhala.